Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Undunankulu kokuhlukunyezwa kwabesibhuda nezingane kuboshwe Isoka ngokubulala intombi yalo. Kanti ke kubulawe abesifazane ababili empangeni. Izindaba ze1KZNTV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube uthi umphakathi awubhukule ube yingxenye yokunqaba isihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Usho lokhu ngesikhathi ehambele indawo yasemzimkhulu ogwini oluseningizimu nesifundazwe eqhuba umkhankaso ka-Operation Sukuma Sakhe. Ekhuluma neziko lezindaba uphinde waxeka ke nokuthwalwa kwezingane ezisezincane ziyoganiswa ngenkani. Wathi basebenzisana nezinduna namakhosi ukulwa nalesihlava. Uxeka isihlava sokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane nezingane undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal. Ukusho lokhu ngesikhathi ehambele indawo yasemzimkhulu beqhuba umkhankaso ka-Operation Sukuma Sakhe. Kanti phakathi kwezinto azigxekile ukuthola kwezingane ezincane ziyoganiswa ngenkani. Siyasebenzisana kakhulu namakhosi kanye nezinduna ekutheni kulwisane nendaba yokuhlukumezwa kwabantu besifazane nendaba yokuhlukumezeka kwabantu besifazane kanye nabantu abadala. Udaba ke lokuthwala kweingane kakhulukazi udaba olubucayi kakhulu. Bakhona abantu asebeke baboshwa ngalolu daba lokuthi bethwele ingane nemindeni nayo, ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi nemindeni isuka ibe ingxenye ngokuthi bavume ukuthi mhlambe kuzoxoxiswana, kanti uma ngabe umntwana ethwaliwe kuyicala lokho kufanele lo muntu aboshwe. Phakathi kwemkama bayibhekile eyomgaqo oqasha abantu abasha bakuyona le ndawo. Siyajabula ke kubona nomgaqo lo owakhiwayo wenziwa ngohlelo lolaka EPWP. Okumnandi ngalohlelo ukuthi liqashe abantu abaningi futhi lenza amakhono kubantu abaningi. Lizosiza ke kakhulu njengesifundazwe ukuthi izinkinga esinazo zemigaqo engekho ezingene kuyilona lona zizoxazululeka khona maduze. Umulefe wenkampani efundisa ngamakhono uthi sebehlinzeke intsha eningi yakule ndawo ngamakhono. We've got about 30 local people who are purely unskilled, the EPWP. We're actually training them, giving them accredited training to become the road specialists. And when you look at the Umzimkhulu currently, you find that there is no pothole simply because of their own initiative. Now, the primary intention is that since Umzimkhulu did not have the surface roads team, primary intention obviously is that maybe when they have the roads team, they will gradually absorb these people, or this individual can actually be graduated by forming their own company, forming their own corps. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisemzimkhulu. Selokhu ziqhubeke njalo izigameko zokubulawa nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kuleli yizeke izwe lisesikhathini somkhankaso wokulwisana nokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane owaziwa nge-16 Days of Activism. Lokhu kuphinde kwaqama lapho uNtokozo Nkobonga waseNciyane Gingindlovu ekwaze wabulawa yisoka lakhe ngosuku lwangesonto. Uhlalo ophiko lwabesifazane lweSalga KwaZulu-Natal uQueen Nculu ngekhathi eyobhonga emswaneni nalomndeni uyalela amantombazane ukuba azifundise ukuphuma masinyane kubudlelwane obunezinkomba zodlame. Usihlalo weSalga Women's Commission kwelikaMthaniya uQueen Nculu usephinde wakhuza umkhuba wokubulawa ngesihluku kwabantu besifazane okubukeka sekumkhuba ojwayelekile eGingindlovu. Lokhu kuza ngemuva kwesigameko sokugwaza ukubulawa kukaNontokozo Nkobongo okwazi wabulawa isoka lakhe njengoba belimsola ngokuthi usenobudlelwane nomunye umuntu okuyisigameko esehle ngesonto. uXulu ukhalisane nalomndeni wabeke esedalula ukuthi uzobiza izimbizo zamadoda lapho amadoda azobhodla khona ngezizathu ezigcina sezwafikisa kulezi nqumo. Kuyangihlupha ke ukuthi ke lezi zinto zenzeka eduze kwalapha engihlala khona nami noma lapha engihlala khona. Lokhu akusona ke isigameko sokuqala senzeka kuyo le ward futhi ward 17 nangonyaka odlule besilapha ngesigameko esifanayo. Ngakho nje kuyadabukisa khona, kodwa ke umuntu sizothi masiphuma la kulezi zigameko bese umuntu uyazama ukuthi ke sihlanganise sibe nezimbizo zabantu besilisa amadoda lapha sizoke sixoxe nawo akaphefumula ukuthi ena yini eyenzakalayo bese sithola kiyalo ngoba kuzukusisiza ulokhu sibabaza kanje, kodwa singabezwa nabantu besilisa ukuthi yini le ebenza ukuthi baze baholekele ekuthenini babulala abantu besifazane. uXulu ube esenxusa abantu besifazane
ukuthi mabaziqhelanise zisasuka amadaka nje nobudlelwano obukhomba ukuba nezimpawu zodlame. Lokhu ke kwenzeka kabuhlungu ke ngoba phela si approacha inyanga la sithi khona ena phansi ngodlame olubhekiswe kubantu besifazane kanye nezingane. Kodwa sibona ke ngoba unyaka nonyaka siyakhuluma ngalezi zigameko. Kodwa manje na ke kunokuthi zehle ziyaqhubeka. Fisa ukusho ukuthi ke sizoba negcawe eziningi nabo abesifazana abasebancane nabo bayadinga ukuthi sibahlanganise ukuze sikhulume le ndaba ngoba kwesisikhathi kusukela la umuntu ebudlelwaneni bakhe kungekho khona ukujabula kuze kube nezikhathi kushawana kuhujwana kuze kugcinela siyafisa ke nabo ke ondodakazi ukuthi sibayala ukuthi mphuma othandweni olungenayo intokozo ngoba umuntu okuthandayo akudingi nokuthi azakushaya ngempama manje na ke lento ke isuke njalo kade yaqala kodwa ilokhu kuhleliwe kuthiwa kuyathandwana. Kanti ke umfowabo kaMufi uthi ke izinhlungu ziyaqaqamba ngokuhanjelwa ngudade wabo ehamba ngesandla somuntu. Ubhlungu kakhulu mfethu indlela okwenzeke ngayo kubhlungu ngoba isandla somuntu futhi ongowesilisa mhlambe noma nakhona ngabe kubhlungu kodwa ukube umuntu ofana naye ngabe kukhona lokho yabo manje njengamanje kubhlungu kakhulu. Ubhlungu nje mfethu nesihluko esenzakalile ngokugcina seshiya kuyinto ebhlungu. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngesegenge Ndlovu. Usakhungathekile namanje umndeni wakaZulu obuka kwesakabiyela kulandela ke isigameko sokudutshulwa kubulawa amantombazana amabili alomndeni emasontweni amabili edlule okunguNomvula noNoluthando Zulu abaphakathi ke kweminyaka engama-20 kuya ke kwingama-30 yobudala. Kubikwa ukuthi umsolwa umuntu owaziwa endaweni nophinda abe yisoka lo yedwa Bulewe. Ekhuluma ke neziko lezindaba ubaba lamadodakazi uMichael Zulu uthi bacela usizo lokuthi bakwazi ukufihla amadodakazi abo njengoba ke bedonsa kanzima bengenayo inkece. Bebesemngcwabeni eShowe ukuyofihla ke ilungu lomndeni nokuyilapho ke bathola khona ucingo ukuthi ke sekwenzekele umonakalo ekhaya. Baphoqeleka ke ukuthi ke babuye bezekhaya. Abapolisanga ke Maseko babeke sebeyime epholiseni ukuyobika udaba lawo nabathi ke abazange abasize ngalutho. Lo muntu koqotha ngenhlamvu umuntu wendawo owaziwayo futhi ke obelisoka lomunye walabo ababulewe. Kubikwa ukuthi ke intombi bisimala ingakho ke eze wayibulala kanye nodade wabo omncane. Into nje ebhlungu ke umfana lo ayenza lo Maligaji ukuyena wayezoqotha izingane la ekhaya ngoba ngabe siyeza ukuthi wayixabene nomuntu oyedwa baxabene ke nomuntu oyedwa usemnquma ke lo semnqumile ke lo muntu oyedwa ngoba phela wamnquma ukumnquma kwakhe ke ukuthi lena enye ingane useyibulalelani ngoba lengane yayingenze lutho yona ngokumkhuza kuphela ukuthi hawu pho khona ukuba wenzeni kwena usungazombulala awusho ngani phela sikwenzele lokho okufunayo ukuthi ufunani usungazombulala pho uthe mayithi uyibuza kanjalo uyavela waphendula inhlamvu wayibheka wayithunga uqhoqhoqho ngenhlamvu ngoba bonke mawubheka nje bebashaya uqhoqhoqho okubhlungu ukuntshontshe amafoni abo nje lena enye kade ingena kuye for iviki ingena 4 to 5 days ingena nje lokho eyivulele baphendula futhi abantu ebaphendula ngayo kuze kucace kahle kamhlophe ukuthi umuntu ababo manje ke uyaphika mangabe siyambuza uyaphika. Lo mndeni kuthi wabiza amaphoyisa aseBukhanana kodwa ke abakhomba eMelmoth. Lo mndeni uthi kusafuna isipendulo ukuthi ke kungani bebe namaphoyisa endaweni kodwa ke ebengabasizi ngalutho njengoba ke umsolwa ephinde wathatha ngenomakhalekhukhwini walaba abashonile ebasebenzisa ephendula imiyalezo kanye nezingcingo. Mase sihamba ke safika ke sayofika lapha emaphoyiseni aseBukhanana. Amaphoyisa aseBukhanana akhombisa ungasinikeza usizo ngesizathu sokuthi bathi asiyona iproperty yabo. Bona thina sibelonga kweMelmoth esekuyintsana avukekela ke nje ke ukuthi makwenzeka la kule ndawo yethu sithola ukuthi asisizakali. Lamaphoyisa aseBukhanana uhamba ngeenyawo ufike kuona awaseMelmoth aqhele kangangokuthi cisha about 40 kilometers kuya ku50 kilometers ukufika kuona kodwa kuthiwa sisizwe yiwona. Sinenkinga ke ukuthi egcineni siyadinga ukwazi ukuthi yini edala ukuthi basikhaphele emaphoyiseni akude kangaka ekubeni thina sinamaphoyisa aseduze kwethu angasisiza. Lo mndeni ke ucela ukulekelelwa ngokufihla amadodakazi
njengoba ke uthi ke awunawo amandla ukuthi kubafihle bobabili ngesikhathi esisodwa. Buku ukuthi lo mngcwabo walaba bantu vele uzoba sezingeni ngoba kusho ukuthi ubiyela wonke njengoba wazi le ndaba engaka kusho ukuthi uzofika uze emngcwabeni ukuthi kwabantu laba ke sobanikani ngoba napha abantu ngesimo sezomnotho asikho kahle isimeni. Ezidabanekezi 1KZNTV ngengusamkeliswe Nqulunga ngisobuka kwesakabiyela. Ubuholi be-DA kulesifundazwe sebuveze ukuthi ubuholi babo baseThekwini buzofaka isiphakamiso sokuthi kuhlakaza umkhandlu iTheku ngoba bakholwa ukuthi buhlulekile ukuphatha ngenxa yezinkinga eziningi ikakhulukazi ke ezithintana nengqalasizinda ezingaxazululeki. I-DA isho lokhu kwisithangami sabezindaba ebesibanjele eThekwini. I-DA iveza ukuthi isiyenze yonke imizamo ukunxusa iminyango kahulumeni ngokuthi ngenelele kwizinkinga ezikhungethe iTheku ikakhulukazi inkinga zokungalungiswa nokuthuthukiswa kwengqalasizinda. Ithi kodwa ongabikho komnyakazo yikhono sekwenze yathatha isinqumo sokuthi isebenzise isigaba somthetho 34 olawula ukusebenza komasipala ngokuthi befake isiphakamiso sokuthi buhlakazwe ubuholi kumasipala iTheku umasipala ube ngaphansi kwesandla somlawuli. And clearly the ANC at a provincial and national level are protecting the comrades that are running the city. So 139 we've been there. It's not working. We're not getting any support from provincial and national government. What we are doing is going to section 34. To section 34. Yeah. Section 34 of the Municipal Structures Act, which allows for a motion to be tabled to dissolve council. If that motion is carried, council is dissolved. The MEC of Cocta can stand on her head for days on end. The motion carries. She has no jurisdiction over that, as does national government. This is because we've got to the point where everything we've tried as a DA caucus has come to naught. Calling for Kaunda to step down is not working. Motions of no confidence is not working. This is a drastic but a bold step, and it's not a section 139, it's a section 34. Kulesi thangame i-DA iphinde yaveza ukuthi amanye amaqembu bayawanxusa ukuthi abaseke uma sesidingida lesi siphakamiso. Our leadership in the caucus will also be engaging with all of the opposition parties, excluding the EFF. We believe the EFF is part of the problem and they're not part of the solution. And for that reason, we will not engage with the EFF. But if the fighters want to join us in the disillusionment of council, they are most welcome to support us in that. Okunye leli qembu ekuvezile ithi mangabe lesi siphakamiso singaphumeleli iyosebenzisa amandla ezowathola emva kokhetho lwangonyaka ozayo ngokuthi umasipala iTheku ube ngaphansi kwesandla somlawuli. If this section 34 motion fails, let me tell you the first thing we will do when we come into government is we will place the city under administration. We will make sure that we don't appoint one of our comrades as the administrator. We will appoint a competent administrator and ensure that the city is then slowly but progressively turned around. Kutebo Hosbisi, wezindaba ze1KZNTV, ku channel 261, ngiseThekwini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye ezitolo. Asikubingelele siphinde sikwamukele monga busanda kubukela izindaba zethu. Uyamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Undunankulu kokuhlukunyezwa kwabesibhuda nezingane kuboshwe Isoka ngokubulala intombi yalo. Kanti ke kubulawe abesifazane ababili empangeni. Imeya masipala umhlathuzo uXelani Ngwezi isibhalele umongameli wezwe Cyril Ramaphosa ngesenzo sikahulumeni wesifundazwe kwaZulu Natal njengoba uhlela ukuzokwethula kwesithathu uhlelo lokwakhiwa kwezindlu empangeni mega housing project. uNgwezi uthi inhloso enkulu ukuzokhankasa ngalokho singekho isidingo njengoba ke ebhalile ezinkundleni zokuxhumana ungqongqoshe walomnyango. Umkhandlu wamasipala umhlathuzo enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal oholwa yiqembu le-IFP ngokubambisana ne-DA sebesole uhulumeni wesifundazwe ngokudlala ipolitiki
kokuzokwethula uhlelo lwezindlu okwesithathu. Imeya lomasipala uXolani Ngwezi uthi usebhalela umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ngalesenzo sahulumeni wesifundazwe iKwaZulu-Natal. Ngimbhalele umengameli wezwe umhlonishwa uRamaphosa ngimbikela ngokuthi nakho isifundazwe siyokwenza izinto esezenziwa kabili seziyokwenza kwesithathu. We are awaiting impendulo ke whether nayo uyakusupporta yini ukuthi kuchithe imali yabe yakhokha bentela kodwa ebe uminister wakhe of finance kade esho ukuthi akungachithwa imali ayisetshenziswe imali. Lo mkhandlu uthi lokhu kufana nokuzodlala ipolitiki njengoba ngaphambilini uPheki Nkonyeni uDokotela uMahlaba balwethula lolu hlelo ngokusemthethweni. Kunombhalo osabalele ezigundleni zokuxhumana nokusolakala ukuthi ubhalwe ungqongqosho zokuhlaliswa kwabantu uSipho KK Nkosi nalapho eveza khona ukuthi babheke kunyaka 2024 kumele baqinise umkhankaso wabo njengokhongolose. Ngiphoxeka kakhulu nje ngesenzo somnyango lo ngokubambisana nohulumeni wesifundazwe ukuthi le project ngempela kanti iyolontsha kuzobeka ngaki. Ungqongqosho wezeyimali emasontweni amabili edlule umemezele ama budget cuts wathi asambeni siyobopha ifociya njengohulumeni singaspendi imali ezintweni ngempela ezingenasidingo esingakwazi ukuphila ngazo. Kodwa ke usuyabona phela mawu MEC ebhalele ukubhalile lapha ekhuluma kwenye ama WhatsApp groups ukuthi inhloso akukhona ukuzohlaba isoyi. Inhloso ukuzofeza inhloso zepolitiki njengoba ezenze ireference ngomsebenzi obekukhona khona umengameli kuwona le emkhanyakude. Umhlathuzo uthi okuxakayo ukuthi kuze kube manje alikaqalwa lolu hlelo lokwakhiwa kwezindlu. Uphinde waveza ukuthi lo masipala ufaka izindodla zemali ukulungiselela ingqalasizinda kule ndawo. Sizolontsha yona kusayinwa nezivumelwano lezi ke ezisemthethweni ukuthi ke singama implementing agents alama projects amakhulu of this nature. Yabona. So ke noma sinikezwa i-developer status njengomasipala kwasayinwa zonke lezi zinto kwalontsha le project sachaza njengomkhandlu wasemhlathuzo ukuthi sesispende imali ewu-18.1 million for ama services kanye nemali ewu-61 million rand kule ya project thina njengomasipala ngoba ukuconnectwa kwama bulk services kuumsebenzi wethu ngoba irevenue ezobe collectwa lapha irevenue yethu. Imeya ibuzwa ukuthi ngabe izohambela yini lo mcimbi iveze ukuthi angeke izikwazi ukumosha isikhathi ukuya kulo mcimbi kodwa izoqhubeka nezinhlelo zomkhandlu ukuletha intuthuko kumphakathi wakhele umhlathuze. Izindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Zizokhomba unotshwala izigebengu kanye nezigilamkhuba eThekwini ngalesikhathi samaholidi. Lokhu ke kudalelwe imeya lomkhandlu nalapho edonsa ngendleba amaphoyisa lomkhandlu ukuba ngabi nozwelo kwizigilamkhuba kodwa abeke phambili ukuphepha kwezivakashi umphakathi kanye nawo uqobo. Ukhawunda ke ubethula izinhlelo zabo uqinisekisa ukuphepha ngalesikhathi samaholidi nalapho edalulwe ukuthi balindele izivakashi ezibalelwe ku950,000. Angeke zibekezelelwe izinto zobugebengu eThekwini ngalamaholidi okuphela konyaka. Lokhu kudalulwe imeya lomasipala ngesikhathi ethula izinhlelo zokuqinisekisa ukuphepha kwezivakashi ezovakashela leli dolobha kanye nezakhamizi ezindaweni ezilakhele. About 168 contract security personnel have been added who will conduct regular patrols with the police around the city and on our beaches. Sikulindele ukuthi bonke abazophazamisa abantu abafuna ukudla amaholidi ngokuthula. Sikulindele ukuthi sibancishe ukuphefumula. We must squeeze them to a small corner and ensure that our people feel safe. When they walk on our streets, when they keep their goods in our beaches, when they walk in our malls, when they walk in our townships, in our rural areas, they must feel in our CBD, in our secondary cities, secondary towns like eSipingo, Everelem, Epantown, Otungat, Bottas Hill, nazo zonke lezi ndawo, we want them to feel that they are indeed safe. Zibalelwa ngaphezulu ku900,000 izivakashi okulindeleke ukuba zizochitha amaholidi azo lapha. Lokhu okungu-62% uma kuqhathaniswa no-57 wamaphesenti owabe uvakashe ngonyaka owedlule. Ukuqinisekisa ukuphepha kwethulwe izimoto ezingaphezulu kwama-60 zamaphoyisa alomkhandlu kanti ukugcina ukuphepha
azobe elekelelwa izinkampani zonogada ezizimele kanye namaphoyisa akwa-SAPS. Akukho sigebengu esokwenza into lasiphume and akukho sigebengu esongena easy la eThekwini. So ama deployments ethu we are ready Metropolis. Siyajabula ukuthi idolobha lisinike lama resources and siya appeala kuma members our Metropolis to look after the vehicles and to maintain them properly. And sithi kuma members umphakathi awabambisane namaphoyisa sizosiza bona. Masiqinisa isandla sisiqinisa ngoba senzela ukuthi baphatheke kahle abanye abantu. Kuphinde kwengezwa izimoto ezifaka phakathi ezicishamlilo kanye nezinye izinhlaka zikamasipala kwadaleka amathuba omsebenzi afaka phakathi abazohlanza amabhishi, abatshuzi nokunye, kanti kuxwayiswe abazali ngobudedengu nongaqaphi ngendlela abantwana babo. Unfortunately, we also know that around this time, we experience a high number of children who get separated from their parents or guardians in anticipation of the high number of visitors expected at our beaches. About 200,000 wristbands have been procured. We'll put them in each and every child that will be around our beach so that whenever they got lost, we are able to trace them. We wish to plead with adults accompanying children to our beaches to work with us to ensure that every child wears a wristband which contains the details of their guardians. In the event that a child is separated from their guardian, there are 38 childminders who have been employed to look after lost children. Children will be kept in 7 receiving tents until they are reunited with their guardians. EMPANGENI.1KZNTV, Intombi khona Mvubu eThekwini. Inhlangano engenza inzuzo ilungelo Youth Development ihlele imashi nokuthula yokulwisana nodlame lwasemakhaya kanye ke nelokuhlukumezwa ngokobulili phecelezi iGBV. Le mashi ibisuka esikoleni samabanga aphansi iNdodwane Primary yaze yayophela enkantolo yenkosi khona eNdondwane. Okhulumela ke lenhlangano uDumsane Mthethwa uthi inhloso ukuqwashisa abantu ngodlame kakhulukazi ezindaweni ezisemakhaya. Intsha yaseNdondwane ibiphume ngobuningi bayo kwimashi ke binokuthula ebelisana nokuhlukunyezwa kwesifazane nezingane kanye ke nangokobulili phecelezi iGBV. Imashi ke ibisuka esikoleni samabanga aphansi eNdondwane Primary ize yayophelela enkantolo yenkosi eNdondwane. Akugcinanga ke lapho baphinde baba nezingxoxo zokufundisa baphinde baqwashise ngalezi zigameko. Okhulumela lenhlangano ke uDumsane Mthethwa uthi ke inhloso ukuqwashisa ngodlame nokugqugquzela ukuthi abathintekayo abayizisulu bakhulume ukuze basizakale. Inhloso yosuku namhlanje kakhulu ukuthi sizoqwashisa ngayo ke gender based violence lolu dlame olubhekiswe kubantwana nabesifazane kanjalo nabesilisa ngoba siyazi ukuthi ziningi kakhulu igameko zokuhlukunyezeka ezikhona lapha emphakathini. So ngalokho sizothi abantu abayeke bakithi ukulwisana nabantu besifazane nezingane kanjalo nabanye besilisa ngokubacindezela ngendlela ehlukahlukene. Sizothi asikhulume silwisane sisizane nohulumeni futhi njengoba ubona kukhona nama stakeholders lapha ama SAPS akhona nawo ne-ward councillor likhona nalo uzoqapha ngempela nizomela uhulumeni ukuthi lo msebenzi uyenzeke emphakathini especially endaweni yala emakhaya because siyazi kakhulu ukuthi igameko zodlame zibikwa kakhulu endaweni zasemakhaya ngoba siyazi ukuthi bakude kakhulu nama services kahulumeni. So siwalethe eduze bazokwazi ngama rights abo bazokwazi futhi ukuthi yini abangayenza uma bebehlukumezeka. Abagcini ke baphinde baluleka intsha ngendlela ukuziphatha bathi ke phansi ngamablessa. Bayazi ukuthi la LYD sathi books before boys. So bazi kahle ukuthi nje indaba yomfana nokuncetheza kubafaneni ukuze ube nezinto ezithize. Lento yokuba slay queen nanokuthi kuba nengane ke akuyona ifashion. Sihlezi advisor lokho ukuthi umuntu wesifazana akabe independent, ahamba yofunda, abe financial stable, akwazi ukuyisustain ukuze athole uthando lomfanele, hayi lola azolithenga noma azothengiselwa lona. So siyabaqwashisa kakhulu ke ngalokho ukuthi abasondele kuthina nginazo izinhlaka zethu esinazo emphakathini ukuthi besizakale. Ukuba khona ke kwenhlangano engezinzuzo efana nelungelo Youth Development kulakelekela kakhulu ke intsha yabafazane esencane kanye nabafana ukuze ke bagwemeke ukuba zisulu zeGBV. Asisuke esikoleni seza la enkantolo eNdondwane besithi say no to GBV. Ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane, ukuhlukunyezwa kwezingane sithi nje phansi ngakho. Besithi kahle lokho kwenzakalayo uma say no. Uma ngabe ukubona kwenzeka khuluma
noma ngabe kwenzakala kuwe ukhulume ungathuli. I-LID iyasiza ukuthi singagcini senza njengokuthi sisoyele bafaneni siyofuna usizo. I-LID usiza ngama-toiletries, usiza financially, uyasiza nje u-LID wenzela ukuthi singagcina size sidependela kubantu abazogcina behlukumeza bona. Ngikusamukeliwe Nqulunga estabeni ze1KZNTV eNdondwane. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu uhlangabezana kanjani ingosi yezomnotho masibuye. Siyakubingelela sakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Undunankulu kokuhlukunyezwa kwabesibhuda nezingane kuboshwe Isoka ngokubulala intombi yalo, kanti ke kubulawe abesifazane ababili empangeni. Kuleli qophelo ke samukela ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.53 maliqhathaniswa nedola laseMelika liphinde libe u-23.54 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-20.37 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,042.17 i-ounce, kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$81.68 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Iqembu lasePolokwane lidlala kwisigaba se-DStv Premiership iPolokwane City selibe ngelinye ke lamaqembu ukuhlawuliswa kanzima inhlangano esingethe ibhola emhlabeni iFIFA ngokwehluleka kwalo kulungisa izinkinga nezisebenzi zalo. Lokhu kulandela ukuba leli qembu lephule isivumelwano sokusebenzisana nomdlalo waseTanzania uKhuda Miyaba owabeke esesayine inkontileka yeminyaka emithathu naleli qembu, kepha lo mdlalo wayinqamula inkontileka yakhe ngoNdasa walonyaka kulandela ukungaholi kuleli qembu. Leli qembu ke angeke lize livunyelwe ukusayina abadlali abasha ngesizini ezayo uma ke lehluleka ukulungisa izinkinga zalo nalomdlali. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje hlangabeza ke nakanjani ke ezinye nethimba kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile